Ezinye inkinga silandela zona siqu ngenxa yongamcabangile omunye umuntu. Kunodaba lalo wesimame osibhalile mayelana nokubulalisa ubhuti omncane kamyeni wakhe ngenxa yokungimboza imfihlo. Lo wesimame ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseMpangeni eNdlangubo. U-Anonymous ukhule kuyena yedwa ingane yentombazane eKhakubo. Mase kulandela obhuti bakhe abangamawele. Obhuti bakhe amagama abo bekuKen noKennel. Bebenomoya ophansi kodwa u-Anonymous bekuyena yedwa ingane ephaphile eKhakubo. Ngo-2008 eMgijo Secondary u-Anonymous enza ugrade 8. Kwekwathi ngelinye ilanga omunye uthisha ebafundisa okwakuthiwa uMr Msomi wafuna ihomework yakhe. Kwatholakala ukuthi u-Anonymous akayibhalile kanye nabanye abafundi. uMr Msomi ukwacasuka kakhulu wabashaya abanye abafundi kodwa u-Anonymous wamyeka wathi isigwebo sakhe sikhulu kakhulu ucela ukuthi eyomlinda e-ofisini lakhe. Ngempela u-Anonymous wahamba waye ofisini kaMr Msomi. uMr Msomi ukwaqhamuka kodwa uthe mayingene e-ofisi wafica u-Anonymous ehlele esitulweni. Uke wangayibuza homework. Kunalokho wamqabula futhi wamthinta amathanga. U-Anonymous waphatheka kabi kakhulu ngaleso senzo futhi waba nezinsolo zokuthi engazuthi ufuna ukumdlwengula. Kodwa uMr Msomi watshela u-Anonymous ukuthi uyamthanda futhi uzomenzela yonke into, uzomnika imali ufise beyithokozise ngokocansi. Anonymous wakuveza ukuthi yena akaze ezelale nomuntu wesilisa futhi usazoyicabanga lonto njengoba uMr Msomi ethi uyamthanda. Kuhamba isikhathi wathi u-Anonymous ufuna ukuyicabanga lento eyidigest eyishiwo uMr Msomi njengoba ethi uyamthanda futhi uzomenzela yonke into. Kwahamba isikhathi uMr Msomi wathengela u-Anonymous ifoni futhi baqhubeka baxhumana. Njengoba nje bexhumana kuhamba isikhathi kwaze kwafika lapho khona ukuthi bayathandana. Uthe nje around June wamitha u-Anonymous njengoba besebethandana behlangana ema-B&B bezithandana. Uthe mayimitha u-Anonymous watshela uMr Msomi ukuthi ukhulela. uMr Msomi wakhombisa ukujabula kakhulu wathi ucela ukuthi ngeweekend elandelayo behambe beye kwi-B&B bobungaza ngokuthi bazoba nengane. Ngempela kwathi ngeweekend baba ndawonye. uMr Msomi wathenga i-treatwise eziwu2 kanye nezinye izinto neziphuzo ukuthi bejabule. Bajabula badla. Uthe nje njengoba bebeqeda ukudla sebethi baphumule kwaphela nje awelodwa waqala u-Anonymous wezwa ephathwa yisisu kakhulu simjuqa ngendlela eyisimanga. Uke waquleka. Uthe nje njengoba emvusa uMr Msomi wayethola ukuthi useblidile. uMr Msomi ukwamphuthumisela ekliniki eyayiseduze nalapha babekhona wafike wamshiya. Anonymous uke wathi mayiphaphama waphaphama kunonesi eceleni wakhe wamtshela ukuthi njengoba nje ebephethwe isisu ezeblide kangaka u-Anonymous uphuze i-substance thizeni yokwenza i-abortion. Anonymous wathiwa kakhulu ngoba yena uyazi ukuthi akazamanga ukwenza abortion futhi akazi ukuthi yini le ebiyenzeka njengoba eze wablida nje ephathwe isisu kangaka. Anonymous lento yamdida kakhulu kodwa ukwaphuma la ekliniki bamnika i-medication wayiphuza futhi wa-right. Uthe mase right waxoxela umngane wakhe ukuthi kekwenzeka into ekanjena the time enoMr Msomi. Umngane wakhe uke wabuza ukuthi njengoba nje babehlangene bendawonye yini ebeke bayiphuza e-UK ayithole ivuliwe ukwaqikelela yini ukuthi into owayiphuza yayivaliwe ngaphambi kokuba iphuza. Ukwaxoxa u-Anonymous ukuthi no, i-liquid fruit le wayethengele uMr Msomi wayithola isivuliwe. Umngane wakhe wathi exactly khona ke lokho shuthi uMr Msomi lo owafaka something le liquid fruit njengoba wena waphunyelwa isisu. Wabona ukuthi lento iya edapha u-Anonymous futhi wabuyela kuMr Msomi wayombuza ukuthi umfakeleleni okuthize ukuze phunyelwe isisu njengoba bona bebebungaza futhi eyitshela ukuthi ingane uyayijabulela. Kodwa bavele baxabana noMr Msomi kwaze kwafika ukuthi khona bayahlukana. U-Anonymous ukwathatha ibreak endabeni zokujola wayitshela nje ukuthi akabafuni abafana njengoba nje eqale ukujola waqala ngomuntu omdala. Wayitshela nje ukuthi akasoze wenza iphutha elifana naleli ukuthi ephinde ejole nomuntu omdala. So kwaqeda primary uthe mayefika high school esiyokwenza ugrade 10 wahlangana nomunye umfana owayebizwa ngokuthiwa uThabo. uThabo wamshela kwaze kwayilapho khona ukuthi bayathandana.
Uthe mase sebethandana noThabo yonke into ya right, kodwa futhi waphetha ngokuthi amithe uAnonymous. Uthe mayimitha wamitha izingane zabafana ezazingamawele. uAnonymous lokho wakujabulela ngoba wayethandana nontanga yakhe, kwangafani naqala lapho khona wathandana nothisha futhi wambetray. Ukuwamtshela uThabo ukuthi ukhulele, kodwa uThabo wacaswa kakhulu, wathi yena akayifuni ingane futhi uyayisola ngokuthandana kwabo, yena unomuntu wakhe. Anonymous ukuwahamba nomndeni wakhe, bahamba bobika isisu, kodwa uThabo ukwaphika nanokuthi ke bathandana. Wathi nje uThabo akayingeni, akaze bona beze bethandana, akazi ukuthi uAnonymous ungenwe yini, kodwa bafunda esikoleni esisodwa, kodwa ukuthandana yena akakwazi. Anonymous ukuwabetray kwabona ukuthi abafana bathembekile, wadecide ukuyeka nje indaba zomjolo ayihlalele. Then ukwaqhubeka wastika ezifundweni zakhe, wayitshela ukuthi ayikho into ezomhlanganisa nomfana. Ngaphambi kokuba ethandane noThabo, kunomunye umfana angalidalulanga igama lakhe owayemshela. Lo mfana lona wayemthanda kakhulu Anonymous, kodwa Anonymous wakhetha ukuthandana noThabo. Anonymous ukwanika lo mfana lona ithuba, hayi kodwa ngenjongo yokuthi uyamthanda, ngenjongo yokumhlukumeza ukuze ekhiphe lesibhongo esingaphakathi kuyena sabafana, ukwathandana nalo mfana. Kodwa zithe izinto mase sezi right, wamiyeka lo mfana bahlukana. Anonymous okwafuna ukuyibuyiselele abafaneni, ebayuze futhi ebaphula inhliziyo. Uthandanile nabafana abaningi ngenjongo yokubaphula inhliziyo waze waqeda isikole. Uthe mayiqeda isikole wa-apply kwenye university ebizwa ngokuthiwa uNgoye, wafunda khona. Njengoba nje fika la uNgoye kwabona abafana abaningi enyanya eza ukuthi usenaleli lukuluku lokufuna ukuyibuyiselela kubantu besilisa, ukwajola nabantu besilisa abaningi, wazojola ngisho nama lecturer ngenjongo yokuthi ufuna ukuyibuyiselela futhi ufuna ukubayuza ebafuna imali. Njengoba nje belokho eqhubeka ejola nawo wonke umfana emyuza efuna imali futhi ngenjongo yokubahlukumeza ebabhanqa, isikhathi wahlangana nelinye iqembu lamanye amantombazane ayengama-slay queen. Lamantombazane ebethanda abafana futhi egroover, edayisa ngomzimba empangeni ebusuku estation, naye kwajoyina wadayisa ngomzimba. Njengoba nje edayisa ngomzimba bese sekuyimpilo yakhe le ukudayisa ngomzimba nokubhanqa abafana esikoleni. Uthe ngelinye ilanga njengoba nje bedayisa ngomzimba empangeni, kwaba nenye incident lapho khona wathengwa umunye ubaba. Lo baba mabefika phambili sekumele belale, wakhipha isibhamu wathi bazolala kodwa angeke beyisebenzise icondom, ufuna ukumthelela ngengculazi. Waxakeka ukuthi lo baba ufuna ukuyenzelani lento, njengoba nje engenaso isifo azi ukuthi mayidayisa kumele ukuthi econdomize. Kodwa lo baba lona wamkhomba ngesibhamu, amtshela ukuthi bazolenza ucansi futhi ngeke beze beyivikele. Kodwa uAnonymous uthe mase find out ukuthi ngempela uyagula, wadecide ukuthi esebenzise leli thuba lokuthi ethelele bonke abafana bekade ethandana nabo ngengculaza, ngenjongo ukuthi une-enga nanokuthi usethelelwe umuntu wesilisa futhi ekubeni abantu besilisa ebazonda. Khamba isikhathi njengoba nje qoma nje lala nawo wonke umuntu wesilisa futhi ebathelela ngengculaza, ebona yena kuyisenze esihle leso. Njengoba nje ebelokho elala nabantu besilisa, ebengawadli amaphilisi ngendlela, ebebhizi futhi eqhubeka nokudayisa umzimba, kwaze kwayilapho khona i-CD4 counter yakhe iyehla kanye ne-viral load. Waqala wagula kakhulu njengoba bengawadla amaphilisi, kuze kwaphoqa ukuthi eme university ehambe yohlala ekhaya ukuze ezonakekeleka. Ukuwabuyela ekhaya kubo indlangubo, baqhubeka bamnakekela kwaze kwayilapho khona uyasimama futhi ebawadla kahle amaphilisi, wawubona umehluko empilweni yakhe. Ukwadecide ukushintsha, wabona ukuthi ingcono akavela phila impilo eqondile, eyeke le mpilo ade iphila ngaphambilini ngoba cishe wafa. Ukwadecide ukufuna umsebenzi, eshintsha impilo yakhe. Kuthe ngelinye ilanga nje kade enza iCV internet cafe, wafuna ukuyofaka iCV kwesinye isitolo esisempangeni efuna khona umsebenzi. Uke wama estopini walinda imoto eyizomusa empangeni, kodwa uthe nje esalinde itaxi kwaqhamuka enye imoto yomunye ubhuti ayibizwa ngokuthiwa uNkunzebomvu. uNkunzebomvu wacela ukumupha ulift uAnonymous. Anonymous wangena emotweni bahamba. Uthe nje endleleni uNkunzebomvu wamncoma uAnonymous ukuthi muhle futhi wacela inamba. Njengoba nje behamba endleleni uNkunzebomvu akazange zembeke ngqo empangeni, wambeka ecrossini phakathi kwale migwaqo eyengwelezane nasentambanana ngoba uNkunzebomvu wayehlala entambanana. Ukwambeka lapho uNkunzebomvu
wahamba. Njengoba nje bebelokhu beqhubeka bexoxa ngoba uNkunzebomvu wathatha inamba belokhu emfonela u-Anonymous. Hamba isikhathi kwafika lapho khona ukuthi bethandana. Uthe mase bethandana wamchazela uNkunzebomvu ukuthi yena uhlala eNtambanana, uhlala nomama wakhe kanye nobhuti wakhe omncane, kodwa udriver ama-truck uNkunzebomvu e-Eastern Cape. Ke bathandana nje isikhathi eside bephuma kuma-dates, futhi uNkunzebomvu bethi maye off behlangane beyihlalela empangeni beyidlela. Khamba isikhathi lashisa kakhulu uthando lwabo, kwaze kwafika lapho khona ukuthi uNkunzebomvu uyamlobola u-Anonymous. uNkunzebomvu ebehlala nobhuti wakhe omncane ekhaya kubo kanye noma wakhe, futhi uNkunzebomvu ebenendlu ekhaya kubo, ebengakhile eceleni. uNkunzebomvu kwamlobola u-Anonymous, wamthatha bahamba bayohlala ndawonye, kodwa yena ebebuye ehambe njengoba kuwumuntu osebenzayo odriver ama-truck e-Eastern Cape. Ukuwamshiya u-Anonymous ekhaya kubo, kodwa bethi maye off ezomcheck. Njengoba nje u-Anonymous esehlala la koNkunzebomvu bebexhumana ngefoni uNkunzebomvu, futhi uNkunzebomvu ebehla maye off. uNkunzebomvu benobhuti wakhe omncane. u-Anonymous uke wathi ukuyiphatha kahle okwesikhashana, kodwa khamba isikhathi wafenza ubhuti kaNkunzebomvu omncane, umkhombise ngazo zonke indlela zokuthi uyamfuna ubhuti kaNkunzebomvu, kodwa ubhuti kaNkunzebomvu lonto ebeyizibi. Kuthe ngelinye ilanga nje Anonymous eyihlalele endlini waqamba amanga ukuthi useshelwe iglobe, ucela ukuthi ubhuti omncane kaNkunzebomvu ezomfakela iglobe entsha njengoba yena engakwazi ukufaka iglobe. Nangempela wafika ubhuti omncane wagibela phe kombhede wafaka iglobe. Uthe nje mase efakile iglobe wakhanyisa ugesi wabona ukuthi sekuyakhanya, wajabula u-Anonymous ngalendlela ukuthi waze wamhaka ubhuti omncane wafuna ukumqabula, kodwa lo bhuti wavele waphuma eminyango wathi ayikho right lento ozama ukuyenza. Kodwa u-Anonymous ngaleyo nkulumo eshiya ubhuti omncane ukuthi ayikho right lento azama ukuyenza, akazange eze give up. Kwathi ngelinye ilanga eyihlalele endlini waphinde futhi wambiza ubhuti omncane kaNkunzebomvu wacela ukuthi akeze ezomgcwalisisa elinye iform njengoba nje efuna ukubuyela esikoleni manje e-university. Ukwangena ubhuti omncane kaNkunzebomvu wamgcwalisisa leli form, kodwa nje kuthe bese ligcwalisa wavela u-Anonymous waqaqa ithawula njengoba wayesanda kusuka ukuyogeza. ubhuti omncane kaNkunzebomvu wavele waphuma ngomnyango wakhombisa ukuthi yena akayithandi lento eyenziwe u-Anonymous. u-Anonymous wabona ukuthi amaplan akhe ayafeyila, waphinde futhi wacabanga ukuthi njengamanje usezokwenza njani. Uke kwathi nje eyihlalele ubhuti omncane wacela ukuthi bekhulume, kodwa ubhuti omncane kaNkunzebomvu uke wathi akasafuni manje into ezomhlanganisa no-Anonymous. Anonymous kwacela ukuthi abangene endlini ufuna ukuxolisa ngayo yonke into ade yenza la egcekeni. Uke wathi nje mayengena endlini ubhuti omncane wamtshela ukuthi uyamthanda, futhi wamtshela ukuthi ubhuti wakhe akamjabulisi yena, ufuna yena njengamanje, usebonile ukuthi iyona ndoda ayeyifuna sonke lesikhathi. Kodwa ubhuti omncane kaNkunzebomvu lonto wabuye ngazi ukuthi uyayishwa futhi akayithandi, kodwa waqhubeka wamncenga kwaze kwafika lapho khona ukuthi uyathamba. Uthe mayithamba ubhuti omncane bayithokozisa ngokocansi. Njengoba nje bayithokozisa ngokocansi ngalolo suku, lo bhuti omncane ukwaphatheka kabi kakhulu ngokubetray ubhuti wakhe omdala, futhi waze wabuyela ku-Anonymous wamtshela ukuthi lento ingabe senzeka. Uqhubekile lento leni yenzeka kwaze kwafika lapho khona ukuthi umamezala wakhe Anonymous uyambamba. Uthe mayembamba beyithokozisa ngokocansi nobhuti omncane wavele wakhala kakhulu Anonymous, wathi uyamdlwengula ubhuti omncane. Wakhala kakhulu Anonymous futhi watshela umamezala wakhe ukuthi sonke lesikhathi ubhuti omncane ebemdlwengula futhi yena ebesaba. Kodwa umama kaNkunzi ukwacela ukuthi lemfihlo ayingafiki kuNkunzi, ayigcine khona lana njengoba bekhuluma, yena uzomdisciplina umfana wakhe omncane ukuthi akangaphinde yenze lento. Kodwa khamba isikhathi Anonymous wavele wayijika yonke lento, wafonela indoda yakhe uNkunzebomvu wayitshela ukuthi ubhuti wakhe omncane ebelala naye futhi yena bengafuni ngisho nomama wakhe ebazi, kodwa akasithathanga isinyathelo njengoba wababamba, kodwa yena wadecide ukuthi lento ayibe imfihlo. Uthe uNkunzebomvu mayifika waxabana nobhuti wakhe futhi wamtshela ukuthi angeke ezembeke isandla, kodwa uAnonymous uzohamba eyovula icala le-rape. Nakanjalo Anonymous walivula icala le-rape ehamba noNkunzebomvu waboshwa ubhuti omncane. Uthe
Kuthe nje emva kwa 3 months umama kaNkunzebomvu wathola umlayezo ukuthi ingane yakhe encane yagwazwa ziboshwa ejele yashona. Lonto yamphatha kabi kakhulu umama kaNkunzebomvu, waze wafonela ngisho uNkunzebomvu eEastern Cape emtshela ukuthi ubhuti wakhe omncane useshonile. Waphatheka kabi kakhulu uNkunzebomvu ngalonto, futhi noma wabo wavele wagula kakhulu njengoba wayewumuntu onesifo sashukela kanye neBP. Njengoba nje uma wabe belokho eyicabanga lento kuhamba isikhathi waze washona wakhushukelwa ushukela. Kuthe nje u-Anonymous esenethezekile kuhamba isikhathi wagcina sephupha ubhuti omncane kaNkunzebomvu emcindezela ebusuku mayelele emtshela ukuthi akatshela umyeni wakhe ukuthi kwenzakalani. Leli phupho liqhubekile njengoba ebehlala kanye nomsizi la ekhaya, waze wayitshela ukuthi okungcono akavele ehambe shuthi kunomoya omubi la egcekeni. Njalo Anonymous ebephupha ubhuti omncane kaNkunzebomvu emcindezela mayelele emtshela ukuthi akatshele umyeni wakhe ukuthi kwenzekalani futhi akamtshele iqiniso. Anonymous akafuni ukuveza iqiniso ngenxa yokuthi umyeni wakhe uyamethemba futhi le secret ufuna ukungena naye egudini. Njengoba nje isikhathi besilokho esiqhubeka, Anonymous decide ukubuyela ekhaya kubo. Uthe mayebuyela ekhaya kubo kodwa leli phupho laqhubeka eliphupha njengoba nje ebemcindezela ubhuti omncane kaNkunzebomvu emtshela ukuthi akatshela umyeni wakhe ukuthi kwenzakalani. Kuleli phupho leli ebebone ngazuthi umcindezela kabuhlungu njengoba uyabona ukuthi emva kwesikhathi uzofa ngoba kuvele kushisa endlini ephelelwe umoya. Uyabona ukuthi mayamcindezela isikhathi esingange-hour engashona. U-Anonymous ucela usizo lokuthi engenze njani lesi simo abhekene naso njengamanje, futhi ucela usizo lwenyanga engakwazi ukuthi imkhiphe lesi sinyama sabhuti kamyeni wakhe omncane njengoba nje emcindezela. Ucela usizo lokuthi mhlawumbe noma ngabe yiphi inyanga engakwazi ukuba nosizo ekwazi ukugezeka kulesi sinyama abhekene naso njengamanje. Ngiyacela niqhubeke nilike, phinde futhi nisubscribe, nicommente. Ngiyabonga.